All the way from. Sanibonani. Ningixolele Nkosi yami mina ke nginamahloni. Angikujwayele ukuma phambi kwabantu. Ngimama ngizokhokhela. So ninenhlanhla nje ukuthi ngimile lapha kwini. Ngiyabonga kakhulu kinina nonke enidele isikhathi senu nashaya emaphaketheni nathi sifuna ukuthi sizomcelebrate uLindeni uJudith. Ngijabulisa kakhulu ukuthi sihlangane ngoba thina sabantu abamnyama sijwayele ukuthi sihlangane makuzokhalwa. Uma kuthiwa umuntu useshonile ngisho ungatshelwa ngolesine uyalenza icebo lokuthi ngomgqibelo uphumelele. So ngiyajabula ukuthi sikwazi ukuthi sishiye konke for ukuzojabula. Sike sizojabula sihambe kahle kade kuhlekwa hayi ukuthi sivalelisane ngoba kade kushoniwe sesikhohlisano andisebethi ingane zabhuti ngenhlupheke sikhona. Ingakho nathi sithe ngale kasisi ngeke ungabi nekhekhe ngo60 sikhona. I hope lokho kwenzekile kuzokwenzeka nakwabanye abasazofika kuma age milestone especially thina esihlala lana siyazi ukuthi kuyisibusiso ngempela ukufika eminyakeni enjengo 60 especially kubantu abakhule begroove ngalendlela uLindeni agroove ngayo emhlabeni. Cishe ngathi abantu abakhule be up and down go point ngabe ngakhumbula ukuthi be up and down ngempela khona. Kwathi ngicorrect ngithi hayi phela yena besuke yosebenza ngakhumbula ukuthi awubesuke yosebenza ngempela. Manje abantu bazocabanga lo msebenzi wasephoyini kanti bayosebenzela isinkwa sethu Nkosi. Akade phoyini. Up and down ebhizi nabelungu lapha ephoyini. Engena phuma emarumini abelungu. Siyabonga izinto senelezo lephoyini. Siyabonga imisebenzi yakho. Imbedo buyithinta ephoyini. Sifundile namhlanje ngayo.